Ya ukuthi ucingo usuke walivala sisakhuluma. Ngithi mina uyabo usisi lobo umusho ukuthi ufuna abantu manje njoba ku December. Ngicela mina unginike iNumber yakhe, ngimfonele, ngiyikhulumele mina naye. No, ngifuna ukukhuluma naye, ngifuna ukuthi anginike imali yabo. Mhlambe anginike umholo wami up until umholo kaApril. Then ngizothi mase ngiqala ngoJanuary angangiholeli. Uyoza ngiholele ngoMay. Hawu. Kwase kunqaba wena awuna business nje wena mngani wami. Awuna business wena. So angeke uzukhulumela umuntu onamabhizinisi. Ungathatha ukuxakeka kwakho ukufake kumuntu onamabhizinisi. Hayibo akusho ukuthi umuntu ukuboleka imali ngoba ekwazi personal. Wena uyakwazi umnikazi waseBarclays. Bayakwazi eCapitec. Kahle wena nginika iNumber nje ngiyikhulumele mina nginogazi kabi mina. Ngeke azanqabe nje mina ngiyakwazi ukumchazela umuntu understand. Nginike wena iNumber mina ngizokhuluma naye because isimple lento engishoyo. Ngizosebenza. Zoqala kahle second week of January futhi ngeke ngithathe ngisho ama-off. Even engangiholela ama-overtime futhi anginandaba. So yena menganginika nje iholo lami from 2nd January till end April. Then mina mase ngizoqala ukusebenza angabe sangiholela. Hayi ongeke ngathi unenkinga. Hayi unomona shem. Wonivala futhi ucingo. Hayi abangani banomona kodwa guys. Uxakwa yini mina mengizoyikhulumela nentombazane ngoba phela intombazane bizo understand ayixakekile njengayina imali. Hayi ngiyababonga abangani mekuthe umuntu wesifazana akamfuna omunye umuntu wesifazane kushuke kushiwe izinto enje. Yawazi umona. Mina ngakhula ngazi ukuthi nje Queen Fix is another Queen's crown. Angikwazi lo dodo okwenziwe umngani wami futhi akusayena nomngani wami lo ex-friend. Cha, wazongiyanyisa umuntu. Umuntu uzoba no December omuncu nje nama Nigerian agodukile yodwa uChristmas emakhaya yonke umuntu osidakiswayo. Lezi zase South Africa nazo ikhamisela thina. Umuntu uzoba no December dry nje sesiyosizwa iyona ke imicimbi. Hey, and uDecember 16 nje. At least nginemicimbi ewu4 engimenywe kuyona so at least wona uzoba late. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.